Amen. Hallelujah. Siyabonga basolele egameni likaJesu baba wethu baba uDludla. Awu hey. Hayi, lokwasemini kuyabuya noma inini. Hayi. Kulo njalo. Hallelujah. Injalo inkosi ukuyigcizelela indaba yayo ngesikhathi zonke. Oqalile umsebenzi uzutha ukhatha uNkulunkulu wena wedwa. Similo sakho sinesaphakade. Siyabonga baba ebusuku uNkulunkulu omangalisayo. Baba wethu namandla onke, izwi lakho liyaphila. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho lahlukile. Izwi lakho lisha umzuzu nomzuzu. Nasebusuku uNkulunkulu wethu ongcwele, siyasondela etafuleni lakho elingcwele. Baba wethu omuhle, hlangana nathi. uNkulunkulu ophakeme, izwi lakho lehle limbethomala ngabo umlilo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga mafunga angajiki, siyabonga ndoda yempi, siyabonga baba ebusuku. Fihla umkhonji wakho, thula inhliziyo yakhe ebusuku. Silalele siyathoba ngoJesu Nkosi yethu. Amen. We glorify your holy name.
ngokwethu kulokho inkosi sikhulumile. Ngiyathoba kakhulu. Ingakho nje ugcwele umhlabelelo kuphela nendumiso kaSomandla. Lithi phela izwi wathi Sibayi malisekwelile kwaqhubuka ingoma kuMiriam ebona into eyenzeke emva kwakhe. Lithi wahubihubi wathi ihashi kuya usuli wakhe. Yabona izinto ezikhulunywa uNkulunkulu ukuthi kuphela sibambe sihambe siyozenza. Akusekho. Ngoba ukunqoba kwethu ukulokho inkosi ikhulume. Siyophunyuka masibambile lapho. Ngoba kusho ukuthi kuloyo kulesi season umoya engcwele usivalele ikhona lokuthi sifinyelele kuye noma ingayiphindlela. Abafuni siphume eceleni, abafuni ukuthi iphunze into abeseyibekile kuthina. Hallelujah, glory to God. Angizokushumayela bazalwane ukufunda le izwi kaNkulunkulu. Sisamukele isibusise endodeni endala sihambe siyophumula. Oh amen. Mhlambe asivulela amaRoma chapter 8. Thank you. Romans chapter 8. My God. Impilo umoya engcwele aseyichazile le ntaba inamathele kakhulu ekuthenini liyaphilwa ivangeli ngaphezulu kuba silikhuluma. Ikhona ibandla likaKristu. Ivangeli liyaphilwa ngaphezulu kuba senze njani silikhuluma. Ngoba ekulikhulumeni sekukaningi kakhulu. Ora ozophumelela kulo ilo oyoba nenhlanhla okulenza izwi aselizwile. Ngoba ngesikhathi ulenza, glory to God, liyaphumelela icebo likaNkulunkulu ngawe. Ngesikhathi ulenza izwi elehlile lakhulunywa lapho sukhona umoya engcwele akuphushe okanye nibambane naye ngezandla akukhalise inyembezi. Kodwa uma uye waphumelela ekulenzeni akuzoshunqabeli. Hallelujah. Bazalwane, isikhathi esiphila kusona isikhathi sesizokugcina lapho ukukhuluma okuningi kakhulu kuyingcosana ukulenza ivangeli. Kanti mhla sihlangana ezulwini yobe sihlangana abantu abenzi bezwi likaNkulunkulu. Likhona ibandla likaKristu. Amen. Ezulwini kuyofika abantu abazolizwa ora masebezwile baphume balenze. Baphume baliphile. Amen. Libe yibo bangene kulona nalo lingene kubona. Ngoba uJesu uma umamukela izifo sisho njalo uyehla ahlale kuwe ahlale nawe. Therefore uma esehleli kusho ukuthi uzobonakala ukuthi uma ekhuluma into ayikhulumayo iphumelele ngawe ekuyenzeni wena. Ngesikhathi uyenza iyaphumelela. Oh hallelujah. Kanti ngesikhathi futhi ulenza izwi, glory to God, ngesikhathi ulenza
lilakha ileya empilweni yakho yokuthi ibe imagnet yokuthi umoya engcwele uma isikhathi sesifanele ukuba alihlwithi ibandla nawe ufumaneke ungokulungele ngoba ubumenzi wezwi rather than ukuba umlaleli walo kodwa liphume lingenzekanga. Hallelujah. Hallelujah. Ngizocela ke mhlawumbe bazalwane sifunde nje chapter 8 engifisa ukufunda. Siqale verse 31 ngoba kunento yethu ekhona egameni lika Jesu. Glory to God. Yes. Chapter 8 verse 31 khabazela mfethu mhlambe ngoba wena useduze bemic uzofundela usuka nje ku verse 31 ku chapter 8 verse 2. Isihloko sithi umuntu uqoba ngaye uJesu. Eyodwa nje iphelele. Ukuthi umuntu unqoba ngobani bazalwane? Impilo yethu uma siphile emhlabeni impela ukunqoba kwethu akukho ezikhwepheni zethu. Hallelujah. Akukho emandleni ethu, akukho ekwenzeni kwethu. Mahlala athi bese kuzofunda kahle nje. Akukho kithi kodwa ukubani bazalwane kungaye. Uma kungaye kusho ukuthi thina siphuma sisishaya ukuthi senze noma yini silindele ukuphelelisa kwakhe maqondana nokunqoba. Yes. Verse 31. Sasiyakuthini ngalokho na? Uma uNkulunkulu emingakithi kubani ongamelana nathi na? Yes. uNkulunkulu emingakithi kusoba ubani ongamelana nathi. Lelo lilodwa liveza isiqiniseko kulabo bakuKristu Jesu ukuthi bona mase bekuyena ayikho engamelana nabo. Come what may basendaweni right yokuba ngabanqobi ngoba bakuKristu Jesu. Yena ongayidodanga eyakhe indodana. Ya. Kepha wayinikela ngenxa yethu sonke. Awuqala ku-31 futhi ngizwe. Verse 31. Ya. Sesiyakuthini ngalokho na? Yini esingayisho yini esingayenza uma uNkulunkulu emingakithi. Yebo. Kubani ongamelana nathi na? Ubani ongamelana nathi? Kusho ukuthi leyo nto ukuthi kunezimpi nezinto nama-forces akhona afuna ukuqeda ngawe kodwa zimi ngenxa kaKristu Jesu. Zimi ngenxa kaKristu Jesu. Verse 2. Yes. Yena ongayidodanga eyakhe indodana. Sinqoba ngale ndodana engakhohlwanga kaNkulunkulu Baba ya. Kepha wayinikela ngenxa yethu sonke. Yebo. Kungabe kanjani ukuba angasiphi konke kanye nayo na? Uma ke uJesu wanikelwa ngenxa yethu bazalwane. Yini kanye ngama hallelujah. Nengakwazi ukusinqoba ngoba sinoJesu. Uma sinoJesu ke ayikho futhi enye into engaphezu kwakhe engaba namandla phezu kwethu ngoba ukunqoba kwethu kwapheleliswa kuye. Ukubamba yena sibamba ukunqoba okupheleleyo. Ukubamba yena sibamba ukwahlula okupheleleyo. Hallelujah. Amandla okunqoba kwethu kunoma yini aphelele kuJesu. Aphelele kuJesu. Oh, hallelujah. Posiyakuthini ubani? uNkulunkulu emingakithi. Umingakithi ngobani? Ngesimamukelo uJesu Kristu. Verse 33. Yes. Ngubani osakumangalela abakhethiweyo bakaNkulunkulu na? Yebo. uNkulunkulu ungelungisisayo. Akekho ngama abazalwa simangalithi.
Yabona mhlawumbe mama chapter lo verse 1 wakhona angithi ukuthena kanjalo asekukulahlwa kwabo uKristu Jesu. Angifika washo kanjalo ukuthi impilo yethu thina bazalwane njengoba sesingabazalwane sesingamakholwa nje ayikho into engale engakwazi ukunamathela nokwazi ukusahlula nokwazi ukusinqoba uma siqonda kahle ukuthi kuyini kuba uKristu Jesu. Uma sililwela ulwazi silusebenzise silu-apply ngendlela okuyiyona yona nokuthi ekunamukele bekwenzekani kahle kahle. Ingakho kuzotholakala laphayana uJesu haleluya izwi uphuma ekhuluma ethi-ke uma uNkulunkulu engakithi ngoba uqonda kahle ukuthi sasifundile ngenhla Jesus ukuthi kithi akusekho ukulahlwa. Uma kungekho ukulahlwa nokwahlulwa akusekho. Ikhona ibaluleka Kristu. Ukwamukela uKristu Jesu usukuqedile. Uma ungeke uyifumane ezulwini kuyobe kungakhona ukwahluleka kwalokho wake wakwamukela usesemhlabeni ukwamukela uKristu Jesu. Kodwa kuyobe kuyizindlela ongayifezanga ephila kuwe ngaphakathi. Kuyobe kuba awumlalelanga yini ke ngoba njengoba wamamukela nje wamamukela. Oh amen. Ikhona abasaba wamukela wenze njani bazalwane? Ingakho umuntu engaphuma la endlini bazalwane sekhona isikhathi eside asishiya iminyaka mhla ebuya. Oh haleluya. Simbiza ngokuthi uyasibuyisela enkosini. Asisho ukuthi ukhetha uJesu. Ngoba ukumamukela uJesu kuba kanye. Uma ke kube kanye mase kuba uhambo lomuntu. Ikhona nje Jesus. Uhambo lomuntu ke luyadetermine ukuthi ke manje uyamphilela yini uJesu ke ephile emhlabeni eqhubeka. Kodwa ukumamukela kuba kanye. Haleluya. Akubaningi kunjani bazalwane kubo. Uma umamukele wahlala endleleni akangaba umhlobo wakho. Okay, it's up to you. Wazange umgcina engumhlobo wakho. Kodwa bazovela abanye abamamukele bathi ihamba nayo usuku nosuku. Haleluya. Masebeba lesibindi esibhini kaNkulunkulu. Elithi uma ngakithi ubani ongamelana nathi. Glory to God. Phela lento ivela ngosobala uma kubalwa abantu okuthiwa bangamaKristu emhlabeni. Kushiwo abantu abalazi udaba ngoJesu abake bahlangana naye ke bahlala emasontweni abo. Oh haleluya. Abangakufeza ukuhambisana noJesu empilweni yabo. Alright, asa. Verse 34. Ngubani olahlayo na? uKristu Jesu owafayo. Yebo impela. Owavuswa kwabafileyo. Ongakwesokunene sikaNkulunkulu. Kuyena osimuselayo. Ngubani ozakuhlukanisa nethando lukaKristu na? Yini ubani intoni engasahlukanisa nothando lukaKristu na? Noma ukuhlupheka, noma ukubandezeka, ungaba ukuhlupheka ungakwazi yini ukusahlukanisa nalento engaka seyizwayo yokuthandwa amazulu na? Noma ukusingelwa, noma indlala, ukuhlupheka ngakwenza ukuthi sahlukanise nothando bazalwane. Noma ukuhambaze, noma ingozi, noma inkemba na. Oh alright, sinake sime kancane. Ke sinamlulu ukuthi yini engama ifika ibe
kwahlukanisa nothando kaNkulunkulu. Ngoba ekumamukela uJesu sifumene ukuphila kwethu konke. Ekumamukela uJesu sifumane ukunqoba kwethu konke kuphelele kuye nxa siphila ngezimiso zakhe. Hallelujah. Mase lithi izwe ubalo ngasahlukanisa nothando lukabantu bazalwane. La uma lithi ngubani engathi kuzoqhamuka ukukhulume ngabantu. Kanti uma ubheka ngezansi kukhulunywa ngezimo zempilo. Hallelujah. Hallelujah. Ikona bazalwane. Ikona ibandla likaKristu. Lethini? Lento ithi inhlupho uma iza ayizi kuwe. Iqhamukela ngokwayo. Hallelujah. Izoqhamuka mhlawumbe ifika ngomuntu. Ngiyakhuluma bazalwane. Ikona bazalwane. Kodwa uNkulunkulu uthi-ke kuwe ayithi hlupheke efike ngomuntu uyibona ukuthi ize ngaye umuntu uze umazi. Kodwa wena dlula umuntu udile nento elethwe isitha eyiphathise lo muntu wena usithi. Dila nesimo noma besingenza ngomuntu kodwa wena xabana naleya nto afika nayo unokuxabana naye ngoba yena uyasetshenziswa ukuletha leya nto engakwahlukanisa noNkulunkulu. Yingakho kubalwa yona kodwa ibe ize ngaye yena aphume discharge. Hallelujah. Umuntu uzanehlupheka ufike uyibeka phambi kwakho. Isali kunamathele. Angithi bazalwane. Uma inhlupheka isikunamathele yena asuke yaba kude ngoba ubeyimessenger nje kuphela yokuletha inhlupheka. Ngesikhathi ke wena ubambelele kuyena efike nenhlupheko into ezokuquqa inhlupheka kushiye nayo amin to say yena ngasekho njengesithunywa senhlupheko. Ngoba makuthuniwe kuthiwa ngoshiyele ngizofike ngiyibeke ngidlule ngawo. Wena usala ubambelele kubani umuntu ofike nenhlupheko ungakwazi ukudila nayo ngoba uthi umuntu. Ingakho leyizwi lifike kube ngathi umuntu lithi ubani. Amen. Ngoba lichaza ukuthi ukufika kwesimo kuwa mhlambe sizofika ngomuntu. Kodwa kahle akusona sakhe kodwa sizeso langokwaso. Thank you. Amen. Hallelujah.
ngiyafisa ukuyichaza lento inkosi ayibeke ngayo enhlizweni yami. Izaga 14 verse 29. Nawe khona ushelele uThixo Yes, inhlupheko chapter 14 Izaga verse 29. Verse 29. Yeah. Owephuza ukuthela unokuqonda okuningi kepha isififane siyaphakamisa ubuwula. Oh, okay. Ophinde la nto la. Izaga 14 verse 29. Yeah. Owephuza ukuthela unokuqonda okuningi. Nangu umuntu ulethelwa intukuthelo. Nangu umuntu ulethelwa lento eyinhlupho yokuthi akaphile entukuthelweni nje. Anger. Life of anger. Kepha isififane siyaphakamisa ubuwula. Lithi anokuqonda owephuza ukuthela nokuqonda kunjani okhula ngithi. Mase lithi isifane silane siyaphakamisa ubuwula. Lithi le version lena lithi kepha lowo othukuthela ngokushesha uphakamisa ubuwula. Isifane futhi yachaza izwi umuntu onjani oshesha ukwenza njani ubizwa ngesifane esilenkosi. Asambelini yini engangahlukanisa nothando lukaKristu? Uma nginikezelwa impilo yokuthi ngibe ofifayo nomuntu othukuthela heli. Awu amen. Lapho ke lapho ngiyakho. Glory to God. Kanti ukuthukuthela ifiki nje ihambela nje idansela masiyangena. Ifika ngaye haleluya umzalwane ngithi. Glory to God. Ifika ngaye umfowenu ngithi. Ifika ngaye mase iyavuswa. Alright. Mayisivusiwe empilweni yakho. Kube ukuthi ivusela ukuthi ihlale njalo icindezela ngithi. Uma ke umuntu ongayiboni impi efike nomuntu kodwa ubambelele umuntu uzoba nomuntu kodwa uyeke into engethwe ukuthi izokuqhobozela. Ekukhona engikhuluma ngani ngabonga Jesu. Haleluya. Ukhona bazalwane. Ukhona umzwayo, ukhona umoya engcwele esokhuluma la. Uzohlala khona manje bazalwane. Uyangilekelele nje umlaleli egameni lika Jesu. Iyalethwa lento, ilethwa egameni lokuthi izokufahlaza, izokulimaza, izokubeka kabi, izokumisa kabi, kodwa isa ngomuntu. Amen. Hallelujah. Yini ke eksisa yona? Usizakala ekuthenini ubambe izwi likaNkulunkulu. Yes, kuona Romans chapter 8 verse 35. Othi ke ubani ongasahlukanisa nothando lukaNkulunkulu na? Ngabe ukuhlupheka? Ngabe ukubandezeleka? Ngabe usingelwa noma indlala? Noma ukhambaze noma ingozi? Noma inkemba? Oh, amen. Hallelujah. Funda mfethu u37 verse 37. Kepha kukho konke lokho kuyo yonke lento siyanqoba nokunqoba ngowasanayo. oh inamandla ke le amen yokuthi kungalethwa noma yini kodwa engikwaziyo. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngayo wasithanda. Hallelujah. Glory to Jesus.
because esibulawa incele sithi ngikhathazeki ngiyisizwa engcwele awungiphethe evangeli amen sibe nofakazi sithi noma ngehlushwa noma ngithelelwa ngoba inhliziyo siyazi ukuthi okay ayikho into engahlukanisa nothando lwakho. Haleluya. Sinabala zonke ngabekwa zonke kepha kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngoba sithandayo. Hawu amen bazalwane, ungabekwa noma yini empilweni kodwa sizoyinqoba. Awukhona bazalwane, ungalethwa noma yisathane ayibeke phambi kwethu ibe umgoqo. Amen bazalwane, ibe umgodi kodwa sinefi elithi siyanqoba nokunqoba ngayo wasithanda. Hallelujah. Wasithanda. Yes, Lord. Sinqoba ngokunqoba ngayo wasithanda. Hallelujah. Sizokela sesikhula sithi usuku khathazeka enkosini lapho uthando ngoba ukunqoba kwakho usuku nosuku ikhona kukhawuntayo phambi kwamehlo kaNkulunkulu ukuthi lokho yafika i-reward yakhe iyokuma ngento yenze ehlelwa izimo wanqoba. Amen bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ukunqoba kuveza isithelo esikumzalwane. Ukunqoba kuveza ukuthi umzalwane usekhule kangakanani. Ukunqoba kuveza ukuthi sewumdala kangakanani endlini yenkosi. Ukunqoba kuveza ukuthi umuhle kakhulu kangakanani uKristu kunesimo obhekene naso. Ukunqoba kusho ukuthi wena unamandla kunezinto usathane akuphonsela zona athi zihle wena uzidli ngoba unamandla okunqoba. Hallelujah. Khona bazalwane, ukunqoba ikhona okumveza umzalwane ukuthi inkakha le akuyona ingane endlini yenkosi. Ngoba endlini yenkosi iminyaka ingaba miningi kodwa kube ukuthi umuntu ungumntwana uma kuziwa ezimisweni zenkosi. Kodwa ukunqoba kwakho ikhona okuvezayo ukuthi inkakha le. Amen. Oh hallelujah. Ikhona bazalwane, ikhona ibandla likaKristu. Ikhona ibandla likaKristu. Kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngowasithanda. Yina lento lena umongo yokukholwa komuntu ngoba inkambo yami angeke ibonakale kwenye into ngaphandle kwalento engiyiyona usuku nosuku. Uma usuku nosuku lwami lungahambisani nokunqoba enginikeziwe ngiyayigeda indaba kaKristu. Hallelujah. Ikhona bazalwane. Isithelo sikamoya engcwele sincike kakhulu ekunqobeni usuku nosuku. Oh, amen. Wizulu yesabe. Glory to God. Ukunqoba kwethu bazalwane uveza iziqhamu, uveza izithelo zikamoya kithi. Amen. Ukunqoba kwethu ikhona okumvezayo ukuthi who am I in the kingdom of the Lord. Ngikubana kuSiba kaNkulunkulu kumi ngokunqoba izinto engihlangana nazo.
uma zona zingishaya kusho ukuthi lolu hambo lwami phambi kwamehlo kaNkulunkulu kusamele lulungiswe ngoba isithelo sikamoya asiphelele. Hallelujah. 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 Oh, amen. Tell us something. Hallelujah. Glory to God. Senhlala phansi asifunde kokugcina. Khona chapter 5. Ngihambele mfethu chapter 5 ngomisi. Uthi chapter 5 verse 1. Ngakho lokho usesilungisisiwe ngokukholwa. Sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bazalwane. Silungisiswe ngokukholwa. Sinani sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Silungisiswe ngani bazalwane? Sinani sinokuthula. Uma wahlala kulokuthula okuthiwa sikukho ukunqoba ukudla kwakho kwamehla ngemihla. Uma wazibandakanya nokuhlala kuKristu Jesu okuthiwa kuye sinokuthula, ayikho into ezokunqoba empilweni. Amen. Ayikho into ezomelana nawe empilweni. Ayikho into engakwahlula empilweni. Yina uwomelele kulokhu kuthula okuKristu Jesu. Amen. Ithi yaphakama impilo yokuthi nawe ungaba nawamandla okuyinqoba lento ngendlela thile, kodwa ubuye ukhumbule ukuthi unqoba ngaye. Hallelujah. Ohleli kuyena ngokuthula. Manje wabambelela ekuthuleni kwakhe, iziphi zona zithi lo muntu simamfumana phi ngoba usekuthuleni kwaKristu Jesu. Hayi angazi noma uyamngedwa yini na. Hallelujah. Hallelujah. Uma ufaneleke ekuthuleni kwaKristu Jesu, ayikho into engaqhamuka ibe umanqoba wakho, kodwa wena uzoba umnqobi wayo ngoba ufanelwe ekuthuleni kwaKristu. Hallelujah. Hallelujah. Impilo yokuthula uyimvamisa yanqoba. Amen. Yakuyamsebenzela uMoses ngelinye ilanga. Lithi iBhayibheli uKora neqembu lakhe ayeseminalo babethi ubekwe ubani ukuthi abe umholi wethu na nathi singakwazi ukuyenza lento. Amen. Indoda kaNkulunkulu yaphendula uNkulunkulu wayo wathi uNkulunkulu uma ngabe wawuwena akwenze umangaliso kulabo abakhuluma kabi ngami. Lithi iBhayibheli wathi uma Nkosi kungenzeka ukuthi lento oyiqinisile abayikhulumayo iyiqiniso, umhlabathi awume phansi kwabo, kodwa uma bekhuluma amanga awuvuleki ubagwinye. Lithi iBhayibheli engakaqedi wavuleka wabala. Yini na umuntu osekuthuleni elwa nesitha sakhe kodwa evalele ekuthuleni. Zivalele ekuthuleni kwaKristu ukuze iziphi noma ziyeza kodwa uzishaya ngokuthula. Hallelujah. Hallelujah. Lalela bazalwane, yabona basumzalwane ifunde lento. Ifunde lento ukuthi ukhulume kanye ungakhulumi kabili. Hallelujah. Amen. Uma into uyibona ukuthi ize ukuzohlwitha amandla enkosi enhlizweni yakho, ikhulume kanye masifethu. Masumoya engcwele uzoqhubeka ukuthi yena uyibeka kuphi. Ngoba the time wena ukhuluma ulokhu unyenyela uphume esifayini sokuthula. Ngesikhathi kuphela uphume esifayini sokuthula, uphuma ogangeni lwakho.
ngesikhathi uphuma ogangeni lwakho usho ukuthi leyo mbaseke ekasimangade sekweyakho ngesikhathi isingeyakho akasakwazi ukulwela yona ngoba naye uselinde wena ukuthi uyinqobe ngokwakho kodwa uma ulwa usakuthuleni uzoqhuma izwi amen elithi noma yini haleluya kodwa mina ngiyanqoba ngomzi Lo legameni lokuthi ukuthula umuntu akanakho uthandaza khona ukuthi uyincelela yakho amen ebanani banokuthula ebanani ntaka baba ube nje ube nokuthula impilo ube nani ntaka baba uma impi yakho usakwazi ukuyikhuluma phakathi kwabantu kusho ukuthi leyo mpi ukuthula kwakho nayo kakhulu mhla unokuthula lempi uyoyibika emthandazweni kakhulu kunokuba uyibike kubantu ngikho la uyayitshela uyothi mase uyihlambulukile uthi ngiqedile ngalo ngoba uyikhulume ku-platform e-right enhlambuluko khona bazala uma lento yokuthula seyiwena usumnqobi uKristu Jesu asikho isimo oyothi sewukhulume ngaso phambi kaNkulunkulu uphinde futhi wena usithathe uthi uzosisebenza ngokwakho ngoba wena ngesikhathi ukhuluma nenkosi ngalento ubuzifihle ekuthuleni kwayo wathi inkosi take over ngilwena ikhona abantu likaKristu isikhathi wena uyithatulula futhi uthi lento ayilungi ngani lento ayenzeke ngani wakwenze njani kumina washakacima wavela amalangabi ingalesi sikhathi futhi wena uyimonula ekuthuleni kwakhe base naye athi uyoze ubuyele ekuthuleni kwakho ukuze kufezeke izwi kuye lokuthi unqoba ngami ngoba asinqobi kwaKristu Jesu singekho endaweni efanele okukuthi haleluya haleluya nikhona lalela uAkhamake wenza into kwaIsrayeli enziwa wathatha izithixo wayifihla ethe uNkulunkulu ayingafihli ngesikhathi eyithathile lezi zinto ezifihlile etendeni lakhe impi kaSomandla yanqotshwa haleluya okuthi waletha isiyaluyalu kwicamp kaSomandla waletha isiyaluyalu endlini yenkosi maqede impi kaNkulunkulu yanqotshwa lithi iBhayibheli bathi bayaphuma bayokulwa bafike bashawa amadoda ambalwa kunawo bafa abaningi babo amen ngenxa yokuthi udale isiyaluyalu kwicamp abangaba nokuthula likhona ibandla likaKristu kodwa mhla ezidalulile wasiveza abantu ukuthi yime ngilethe ingqoqo kwaphuma ukuthula kwicamp kaSomandla lithi iBhayibheli bathi masebebuyela ukuyoma le wathi uNkulunkulu hayi hambani namhlanje ngizoba ngoba khona ngenqobeke ngamandla akho efuna wena ukuthi ube semthuleni kwakho glory to God efuna ube kumntaka baba mawusemthuleni kwakhe uyomemeza uJehova ngesimo sakho mnandi uyomemeza uNkulunkulu ngesimo sakho akunaki oh haleluya uyomemeza uSomandla ngesimo sakho akunaki ngoba usekuthuleni kwakhe lento yongabi usekuthuleni kwakhe izokwenza ukuthi uNkulunkulu mawumemeza isimo sibe sinjengoba sinjalo iminyaka ilandelana mntaka baba ukuthula kukho kuwe kanti nawe uthi umtshela ubumlinde endaweni efanele yokuthula oh haleluya ubumlinde endaweni efanele abazaba beyothula ukuze abe wokunqobelayo abe wokwenzela lento efunayo haleluya umlindile khona kodwa nomsindo umlindile kodwa uyabalisa umlindile kodwa uthi kanti kumina bakwenze njalo lo shenta baba ngeke kwenze
Yona ndakuze ukuthi khona. Amen. Yoba yimpe yodwa nje. Hallelujah. Yoba yimpe njani? Yimpe yodwa nje. Amen. Hallelujah. Kuphinde baphinde futhi lo nango 2017 le imipenda umsakaza phakathi kwenu ngaleyo nto. Bangufuna usonda sethusi. Masi yabika kuyena. Bangufuna usonda zakubintaka baba. Ase wenze njani ungafuni ubike kuyena. Ukhuluma naye. Bangufuna usonda sethusi. Masi yayibikela inkosi. Oh hallelujah. Izulu yesabeka. Oh hallelujah. Bangukuthula. Ukusondeze kuwe. Masi uyayibikela inkosi. Amen ngozolo. Baba ini mntaka baba. Masi uyayibikela inkosi. Yabona umuntu okuthula ibikela inkosi ushintsha nomuntu obungazi ukuthi uyokashintsha. Amen. Uma ngokuthula kufa abantu egameni lokuthi wena uyathula. Athi uNkulunkulu mina ngokulwela amginqe phansi abeke phansi underground impela nje kuthiwa akekho impela nje. Ulinde ekuthuleni. uNkulunkulu wayithatha ipo agqobela yona. Amen bazalwane. Hallelujah. Uma ungenako ukuthula kukaKristu Jesu indaba yonqotshelwa uyayikho. Ngoba wena uyayilwela ngokwakho. Kanti usomandla mayemlwela wena manje ekuthuleni kwakho. Ekuthuleni kwakho. Oh amen. Osimayilwela mana ngukubona mntana baba. Jesus. Ibalo kuthula uNkulunkulu wakho. Mana kuKristu Jesu ube nokuthula. Ukhona izimpi ezizoshayeka egameni lokuthi uyaqala ulona izinto ngokuthi uthule. Oh amen. Hallelujah. Angisho ukuthula emlonyeni ngisho ukuthula kwenhliziyo. Zithi zinetha ama inhliziyo yona ibithule. Zithi zikushaya zona kodwa inhliziyo ibinjani yona. Hayi ukuthi uthethe izinto zinethe nje usende kodwa nje nawe wenza lento ungathuleni kwenkosi. Uthi baba ngidabo uzoze benze icebo lakho ngami. Hallelujah. Glory to Jesus. Yabona umuntu anokuthula mntaka baba ngeke uwenze lutho. Umuntu anokuthula uyena umuntu okuvuleka iminyango evalekileyo. Ngoba uvela ethulele aphike ngokuthi ibulldozer yami izongenzeka. Umuntu okuthula ugasuka amakatanga eminyaka ethi abantu bebophelile kodwa yena athi mina ngiyakutula. Umuntu okuthula. Umuntu wanibazalana. Umuntu okuthula. Umuntu okuthula. Glory to God. Umuntu wanibazalana. Sasidinga nje ukuthula ukuthi wena impilo yakho uyithome, impumelelo yakho uyithome ekuthenini ufuna ukuhlabekisa ikhaya lakababa wakho ongakondlanga. Ufuna ukuthola umsebenzi wakhombise kahle ukuthi wakushiya noma wakho nje wena kusuphumelele usuyamnaka ngahluma ngakho noma yena engamnakanga. Ngiyangise. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Wenza izinto awukho ekuthuleni kwakhe usomandla usempini yonke into oyenza uyafudula uthi bayobe bengibone ngizophumelela ngizogenda wemayo webabo yimi nabo into engizoyenza ekhaya bazobona umhlolo ukuthi nami sekwenzekile noma bangishiya ngimncane kodwa uNkulunkulu sengavela halo awuli kwahle awukho ekuthuleni kwakhe. Yazi lento na yakho ingafeyila kwayo nalento yenza.
Amen. Amen. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Yiba sekuthuleni kwenkosi ukuze uzomnatshelwa nomnatshelo.